Ngokwesintu sakithi esisondelene nobuJuda, ukwamukela izihambi nokumema abantu kuyinto enhle. Ukuba ngawedwana individualism akukho emthanjeni yethu, akukho nasemthanjeni yobuJuda. Kusemthanjeni yabelungu. So umuntu umenza umcimbi noma enzani kwaze basha abanye bathi hayi ukudla kumele kuphele ebhodweni ngoba ngikanqonqoza umuntu. Khona izisho ezifana nokuthi isisu somhambi asingakanani singangenso yenyoni. Abantu bethu babempofu kodwa bephana. Kodwa kuya ngokuya ukuncishana kwanda. Ukuncishana kwandiswa mhlawumbe indlala nokushoda kokudla. Kodwa okunye nje ukuzithwala. Ngiye ngisho into baze bahleke la ngiluse khona. Ngithi njengoba nithi no children allowed emshadweni, kuza nina senibadala, abanye beni sebeshadile, abanye vele kwabahlula ukushada, abanye sebebuya khona. Izingane ziyofunda kanjani ngomshado? Zize izingane zazi ukuthi ziyabona makuzalwe ekhaya uanti usenengane, umalume usenengane, usisi usenengane, ukuzalela kweingane zomshado zikubona mihla namalanga. Kodwa umshado aziyuboni. La kufundwe khona namhlanje ke kuthiwa uma wenza isidlo mema abampofu nezinyonga nezimpumputhe uyakubusiswa ngoba bengekubuyisele uyokubuyiselwa ekuvukeni kwabalungileyo. Sikhule sazi ukuthi kumele ke kufike uhlanya makunomcimbi. Luphakelwe kahle epletini elihle ludle ngoba lo mcimbi uyoba nesibusiso. Hayi ke manje ngisho nasemngcwabeni yilabo abaphambili abahlala ematendeni abadla kahle labade bemba ubusuku bonke abatholi lutho. Ngoba akubona ubuphofu lapho ngoba kusuke kuningi ukudla kusuke idili phela emngcwabeni kodwa ukubukelana phansi.